Simi kanjalo nje sicela uthabe izono ezingaphambili. Simi nje kanjalo. Baba osezulwini, Baba ophila abusa ngezikhathi zonke, uNkulunkulu ophila phakade, wena bokakhona okhona kuze kube phakade. Izulu isihlalo sakho, umhlaba isenabelo senyawo zakho. Ilizwi lakho lithi awuzela olali, wena olondoloza u-Israyeli. Sisondele etafuleni eliyisinkwa sokuphila. Athe uJesu umuntu angephile ngesinkwa kuphela kodwa nangamazwi aphuma emlomeni wenkosi. Nathi-ke Baba sondela kulawo mazwi ayisinkwa sokuphila ungunaphakade. Khuluma kithi ukhazimulise igama lakho ngoJesu inkosi, amen. Singahlala phansi. Ma ngithethe lethuba ngihloniphe Baba uHlokovu, umphathi wanombono osihlanganisela. Ngihloniphe inkosi yesizwe, uNkulunkulu, abantwana benkosi, abefundisi bonke abakhona, ithimba elingamele lombono uNkulunkulu awuzisala entabeni yaseMsebe. Abazana bonke sanibonani. Sibonga ithuba uNkulunkulu asivumele ukuthi sibe khona la namhlanje. Mabili amavesi engizimisele ukuwafunda bese sibona ukuthi inkosi isibeka ngalaphi. Amen. Amen. Ngifile izolo kwami ntambama. We were on a mission there in East London. We had a conference, faith conference. Ngafika nje ngababulisa ekhaya kwamnandi. Ekuseni ngavuka ngavalelisa ngathi aboya ubuya late bobuya ngasekho sesibheke entabeni. Amen. Amen. Mandi gqiba la, we intend to drive back to Shepstone ngoba kusasa siyobe sibekwa amanye amapulpit. Sibonga imithandazo yethu bazalwane. Sibhekeke kuJesu umqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. Xa ngimdala kodlulile konke kuhle umina
Ngimdala kudlulile ngimdala kudlulile ngimdala kudlulile Amahubo 103. Bless the Lord, all my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, all my soul, and forget not all his benefit. Ngiyacela ningifundele kwelesizulu. Mbonge usimakade mphefumulo wami. Konke okungaphakathi kimi makulibonge igama lakhe elingcwele.
Mbonge uSimakade mphefumulo wami. Ungaze wakhohlwa yimisebenzi yakhe yonke yomusa. Inkosi mayibusise ukufunda kwesilayo. Amen. Umhubi ukhomba izinto ezimbili. Verses number 1 uthi bonga uJehova mphefumulo wami. Nakho konke okuphakathi kwami bonge igama lakhe elingcwele. Bese athi okwesibili bonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yakhe yomusa. Simpili izinto ezivelayo ukuthi nje konke kwami kumbonge, and all that is within me bless his holy name. Bese kuthiwa ke, as you continue blessing his name, ungakhohlwa imisebenzi yakhe yomusa. The psalmist points to izinto ezimbili zokumbonga, ezokumbongela igama lakhe lehlukile, ezokumbongela igama lakhe elingcwele. Okwesibili ukumbongela imisebenzi yakhe yomusa. Kuthiwa njalo ma uvula umlomo ulindelwe kulezi zinto ezimbili. Yokuthi kukhona into yaziyo ngegama lakhe, nokuthi awukhohliwe imisebenzi yakhe. Mbonge uJehova mphefumulo wami, nakho konke okuphakathi kwami kubonge igama lakhe. Ungazathi 2 verse 1 uthi engakenzi lutho umbonge. Verse 2 uthi umesenzile ungakhohlwa umbonga. Mabili nje amavesi. Kuthiwa kunengoma esizathu sayo ukuthi igama lakhe lehlukile. Bese kuba khona ingoma ezalwa ukuthi uyabona wenzeni. Kunengoma ekhuluma ebuNkulunkulu bakhe, kunengoma ekhuluma emandleni akhe. Ngoma ekhomba yena, kunengoma ekhomba amandla akhe. Kunezibongo ezimkhomba ehlezi, kunezibongo ezimkhomba esebenza. Uma nje umphefumulo uvuleleka kuyena, upackage imbili. Wehlukile akusilona iculo ukuthi usuke wamfica ehlezi. Hayi kwase kufuma ngaphakathi uthi ukubona bonke othi akenze ngalutho nje, Themothi uphamisa amehlo wamfica ehlezi. Hayi haleluya. Bese kuphinde futhi kuba nengoma ezalwa ukuthi awukhohliwe imisebenzi yakhe. Wena walizwa izwi lomkhuleko wami, ngikhala kuwe sona.
nje ingoma ukhumbula imisebenzi yakhe yomusa ukuthi ngakhala welula isandla wangipha izingoma zimbili ayobazana bami angizothatha isikhathi eside zimbili izingoma ingoma ekhomba yena ingoma ekhomba imisebenzi yakhe kuzoba ukuthi ngibhekene nani ngizodecide ngiwela kule khomba yena noma ngiwela kule khomba imisebenzi yakhe mabangibuza bathi uphi uNkulunkulu wakhe ngujombe kule imisebenzi ngijombe kule imisebenzi ngiye kule khomba ubukhulu bakhe ngenzanga mangibeke nje ama-point inkonzo ingalimali kusesihlahleni esivuthayo kuphuma ivoice ithi Moses singizwile futhi ngibonile ukuhlupheka kwabantwana bami therefore I have come down to save them ngehlile ukuba ngibasindise part of ukubasindisa zinhlupho ezilishumi siyazazi sonke nobunzima bazo uvala wenhlupho ukufa kwamazibulo ngoba makufa wona kwanembeka enhliziyweni yenkosi uNkulunkulu wayiqaqa ngaleso sikhathi ngoba wayeshilo wathi izoba bukhulu wayibopha walinda ukuthi kuyothi masifika ku10 bese ngiyayiqaqa ziwu2 izinto kulo10 eziyimystery yokuqala ukuthi amazibulo ayafa on the other side ukusinda kaIsrael ekufeni kwamazibulo khona amazibulo ayibulawa ingelosi khona amazibulo ayibulawa abakumoka ngelosi mangiphinde khona amazibulo ayibulawa ingelosi bese kuba khona amazibulo ayibulawa abakuboka ngelosi ngizophinda ukugcina imystery nje la igcineni ukuthi ngesikhathi ingelosi yehla ibulala amazibulo abakuboka ngelosi basevesi beqalile ifika nje sabase beqalile la ihlobo zakuboka ngelosi nazo zibulala amazibulo zwanemba emakhothameni omnyango yes yasithi ingelosi la ngabulawa ngakhona sekuyobulala mina inhlupho leyo yathi mayibuka inkosi yathi ngiyaqala lokho ngiyaqala lokho kunegazi eliningi la kodwa kunegazi elihlukile elinye liletha isililo elinye liletha intokozo elinye liletha ukufa elinye liletha ukuphila kodwa kunenkinga eyenzakala yathi inkosi bengabekezelela zonke izinto kodwa le is the highest level of confusion yokuthi kungathi igazi ligcwele phansi kodwa kube khona abaliselebratayo whilst kube khona abakhalayo ngalo yasibadedela yathi baphuma emva kwaleyo nhlupho lesho endleleni abakuboka ngelosi bayenza imihlola belwa izimpi zika-Israel nikhona abazona bami belwa izimpi zika-Israel in different forms angifuni ukunibambezela sekuhlwile ngesinye isikhathi ukuthi impi mayivela kuthiwa hayi bekani phansi isikhali bese nicela abahlabeleli abahlobe ngokungcwele abaphathi becilongo nabaphathi bomphongolo bahambe ngaphambili abaphathi bezikhali babuyele ngemuva uIsrael ubuke impi iliwa abasezulwini izikhali zisemaphokotheni bayinde bayinqobe akusikona kona lokho kuphela uNkulunkulu wenza isiqiniseko sathi kulolu hambo he provides abalambi uma amabhodo kupheka engekho ukudla kunetha njengemvula efuna ukwenza isiqiniseko sokuthi he sustains them not only that
makuphela amanzi uzowakhipha edwaleni maye baba uzowenza bemntoti ngamahlavu ubuhle bukaNkulunkulu. Not only that, he made it a point ukuthi isicathulo asigugu in between isicathulo negabade khonke sustain isicathulo so that isicathulo sonyathela phezukwa leyo nto kuguge leyo nto sona sisale siphila. Akusiko nje asigugu nje kuphela isicathulo sikhula nonyawo sustaining them that chain ngoba sizwe kuthiwa kwabakhona i-fashion shop kwakuthengwa kuyona ingubo zokugqoka sustained them. Ithi incwadi engcwele nezingubo abazigqokile zazingagugi. uNkulunkulu wakhipha le nto egugisa isidwedo. uNkulunkulu umkhulu bazalwane. Isidwedo siyaguga wasifaka emanzini masiphuma sesiphelelwe ivelo. uNkulunkulu wayomisa le nto ebanga ukuguge isidwedwe. Basiwasha saqhubeka sabukeka basa-ayina saqhubeka sangaluzi ivelo. It remained 40 years. 40 years indwanga igugu bazalwane bami. Isicathulo naso asigugu. uNkulunkulu eyenzile umhlolo. And I want to suggest no ukukhuluphala nesidwedwe sakhe. And bambukile lo uNkulunkulu ayenze umhlola bahamba naye yenza into engazange yenziwa, into engenamlando, into engeke emabhukwini mangavulwa yayingakaze yenzeke into enje. Usumakade ema nesidwedwe, usumakade ema nembadada ngoba nje lento usuke yagqokwa abakhe efuna ukuziveza nje ukuthi cha unemsebenzi yomusa. iBhayibheli bafika phambi kolwandle olubovu. Kusho incwadi engcwele uMoses ubheka uNkulunkulu uthi hey nanti ulwandle nampa abantu nanku isigebengu ngala zase-Egypt seziyasilandela kanti bezisidedelile. Bathi uNkulunkulu ayisilula lento, phakamisa induku ayiphakamisa ulwandle lwavuleka phakathi. bahamba le story angifuna ukuthi ngibambezele abazana kodwa simnandi story ukuthi bahamba emhlabathini owomleyo babona izindonga zamanzi. Izitha zathi uma behambile nathi singahamba zangena. Mazingena uSimakade wathumela omakhenika basezulwini baqaqa amasondo ezinqoleni zase-Egypt baqhubula amasondo kwasho ukuthi manje ke lamahashi ase-Egypt ayetrainiwe noma amasondo engekho zinamandla okudonsa. Kwabonakala ukuthi zisadonsa. Wathi uNkulunkulu ayisiproblem leyo. uNkulunkulu wehlisa ingelosi iphethe nje ifu elimnyama kwahlwa ushanayi bese emgedeni owodwa kwakhona basekukhanyeni kwakhona basemnyama bese emgedeni owodwa ngesikhathi esodwa ngosuku olulodwa emgedeni owodwa abanye babona ubusuku abanye babona ukusa. Ithi incwadi engcwele bahamba bancenga laba bancenga kanzima obumnyameni laba bahamba mase bengaphesheya. Moses athi Thixo sesiwelile manje makunje kuthiwa the same road lo iphakamisile niwela iphakamise. Ithi incwadi engcwele wayiphakamisa uMoses mayiphakamisa kwasuka umoya ngala kwahlangana ulwandle izitha zabo ziphakathi. Uma ziphakathi izitha zabo zifa sekuphuma amasondo ezinqola kuphuma izinqola ezihlephukile kuphuma ama-helmet babile babukela uSimakade ebalwela impi abangazange bayilwa babona ukuthi beqinisile mayethi anothula mina ngisakunilwela washamakhatha masebengaphesheya bethi bafuna ukusuka. uMaria wasethi mani Miriam wathi yimani akusukwa ke manje. sesibonela ikhulu singavele sisuke. Wayesethi uMiriam hayi thathani amacilongo thathani zonke izinto nimemezele nje kuJehova nihlabelele kuyena. Ingoma sizoyiqamba
ngemsebenzi yakhe sithi yash sizoyigama sizoyigama ngalenta ye asizuyithatha asizukule sizwe beyicula sizoyigama manje lengoma esoyicula la akusiyona ingoma esiyifica ihlatshelele oshanaya akusiyo ingoma ekhomphozwe umuntu thina sizobuka imisebenzi yakhe lengoma izange yahlatshelelwa iprovokwa yi-evidence of the manifestation of his power asange sayibona into enje uSumakade esilwela ngamanzi asange sayibona into enje uSumakade avula ulwandle olubovu manje soyithatha la ingoma ihash Mkwe Jehova uphotholwa ase awushama Samaya ushada da basa asizuyithatha kwenyena asibaye ngabanye nezabo thina sobheka la umubethu ungakhohlwa hayi umsebenzi yomusa uthi it's not that you qualified for it musa awusingcono kunabanye wenzela umusa manje sukwenza sengathi you deserve it sukwenza sengathi bowufanelekile umusa lo ungakhohlwa imisebenzi yomusa so kunengoma ke abantu basekhaya njengoba ngisho ephuma lapho yashi lenkweli yalo ukuphosa ngomandle nesithombe nomunye bizo omunye ethi angathi isicathulo sesosha lesi omunye abizo omunye athi angathi helmet le kuthiwa kwenze njani epeneza kuphuma inkemba bathi hashi lenkweli yalo uphotholwane bazona bambale entabeni mase sihambila nobuya la anobuya nikhumbuze ngoba nisonikhohle nani manje yazi anobuya nikhumbule usenameva la anobuya nikhumbule usenehlahla la anobuya nikhumbule niyangicela boyini nikhumbule niyabambe nje bese nimtshela nithi FNS
bangigqibezele bangihlala ngiphansi bangigqibezele hayi akoni nje nihamba njani hambe bami nithi ngizolibonga nalaphi igama manje leyo ke ingoma ezalwa uthi konto ibonile izalwa imisebenzi yomusa kodwa ke umbhalo uthi lento ayipheli lapho kukhona nengoma ezalwa ukuthi igama lakhe lehlukile izalwa ukuthi his name is holy uthi mawubuzwa kuthiwa kutheni uzukisa uThixo uthi ngimfumanise ehlukile akenzile lutho nje ngimthole ahlukile angafuna ukuthatha isikhathi sethu bazona bami kuthiwa in the book of Acts chapter 16 lithi iBhayibheli kuthatha uPaul noSilas bashayiwe beshatu bebelulekile kwathiwa kule village anisawubuye ukukhuluma indaba yaloNkulunkulu wenu ngakhuluma zonke izinto kodwa indaba yaJesu iyalinga iphume emlomeni baqhubeka bakhuluma ngoJesu nyoka ujikisa lespeaker kancane khona ngizosizwa mbijana baqhubeka bakhuluma ngoJesu uma bebhizi bekhuluma ngoJesu baboshwa ngoba baphambana nomthetho weSu uma beboshwa bangafakwa etilongweni lela kwafaka kubona umalume wakho eTshontsheleni insanga hayi come on asitilongo lento kwafaka umalume wakho asikhulume ngaleli abafaka kulo kuthiwa mawufaka kuleli tilongo ushoniswa phansi uyadlula labahlezi khona abezono zokukhuthuza uyadlula udlule kwabanye ezono zabo udlule ushoniswe phansi emgodini kulomgodi kuthiwa umgodi ogcwele udana amanzi umgodi obanda yofake bona innocent njengoba ufake la asikonto ungenile nje uphinde waboshwa izandla because you must feel the pain yokuphambana nestate bafakwe lapho ithi incwadi engcwele sekwedini ithi incwadi engcwele in the middle of the night babuka amanxeba bashayiwe ababalanga bafakwa bashayiwe babuka amanxeba babuka yonke ihlazo elibehlakalele uma bethi baphakamisa amehlo babona uSimanga bathi it was worth oh you missed that one babona uSimanga lo Simanga abambonayo bashayelwe yena Intlotiko abambonayo bashayelwe yena wabasindi bafakwe tilongo ngenxa yakhe wangabafike phakathi etilongweni uThixo engenzanga lutho babuka uthini Silas uthini Paul wehlukile senhlala phansi athi uyibheka omunye athi uyavuza ngoba bangasona lokushaya kwemvubo oshaya uvuvukala uyambikwa mawushawa lapha uvuza igazi moke wathola lo mastrives athi mewabuka athi uma ngishawe kanje
ngishelwe uThixo ngizolibonga Nkosi yami ushaba nginjenje ngenxa yakhe awulimnandi nginjena nje uyena enhlizweni solibonga bonge igama lakhe lingcwele bonge Jehova mphefumulo wami ungakhohlwa umsebenzi wakho khona nje sihlezi phansi let's just thank him kuleyo nalo yathandaza let's take 30 minutes of our time Jesu ngiyabonga Baba ngiyabonga kubilona lo njalo njalo nje Heria ondulu siria adedasha Mimiria la doseria adosha Mong Nakazeya hasiria adosata Kashama lift your voice unto him thank him Promises will akho Oshinia andesia adedasha Elimandondo sili mandanda shanda yandi Sibonge la koisa Kesha Unamandondo sha Aniale da Monge Sadia dodo Bonga Nkosi yakhe Sizolibonga lakhe Sizolibonga Nkosi Sizolibonga lakhe Shada Sizolibonga Nkosi Ushata pa Latoka mato katasia adodo Monge Usha baba sana Sabona kama kosi Oshabonga Monge India adio modia adida dosa da vale da dosha Sabona baba Oshilia adosia la mandusha. Moment. Give yourself time just to say thank you, Mama. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Shamaya, Usa. Nabesuphi inkosi nabesupheleleki nabesini wona ufika siyabona wangenelela embekweni yethu wangenelela udaba lethu namhlanje sinike speed Adashamaka
Siyathandaza sonke, siyathandaza sonke. Loshama haya hasa. Shaneya hosa. Hoshabaka. Siyathandaza sonke. Thank you, Jesus. Thank you, our Father. Thank you, faithful God. Shandeya ndereba, rodolo, shadadadea dosadia. Raise your voice unto him, thank him. Isikhathi wokubonga, isikhathi wokubonga. Wenzile izinto ezinkulu. Osirimando riakara zikenashi. Ora matuzeria aramashota pari perosterimash. Yerema hosiria aramazuria kados mandaria. Oshanderi araso nabai nondeosha. Nishika marake. Ziringanando usha. Zano manduria arazuria ha toshtekeha. Pandora sando kandosha. Verena zuria azeria ashoba. Jesus. Veremandoria arazeria. We bless your name, Jesus. We bless your name, Father. Indeed, there's none like you.